Nakho bakwethu ebengifisa ukukudlulisa, kade kunesicelo ebesikhona ikhathi eziningi ukuthi nathi kulomdlalo wethu oyidumela kuthina asingawudlaleli la, sime ngeenyawo kuze kube sebusuku. Kuyagcina ngci kulonyaka ukuthi sime la. Nalonyaka ozayo sonke sobe singaphakathi estadium, sihleli phansi. Lilibongeke iTheku ngoba liyanivuma manje ukuthi ngempela ngempela isikhalo senu siyezwakala. Mkhwenyana yena nosebenzile.